Sanibona, ngake ngezwe indaba la ukuthi khona umfana owayenithwiza elithengele uyise. Lafa-ke, wayeseliqaqe zama ukulikhanda. The sekuhlakazeke konke phansi engasazi ukuthi okunye kuyaphi okunye kuyaphi. Useyakise uthi baba ithwizi lami lifile. Abe sethi uyise lilethela ngikulungisele. Athi eyi baba ngikwazi ukuliletha woza wena kulona. Mefika selihlakazekile. Wathi awu mfana wami ungangitsheni ngani lisafile ungakayilungiseli lona. Yebo ngizokwazi ukulungisa kodwa sekuzothatha isikhathi eside manje. Kwesinye isikhathi ke bafethu empilweni siye sithi masibhekene nesimo bese sifisa ukuyilungisela sona singabuzanga kuThixo. Isifundweni sokuqala sanamhlanje incwadi kaGenesis chapter 16 verse 2 kuya kuverse 2 nje kuphela. Kuthiwa uSarai wathi kuAbrama, bheka uSimakade ungivalile inzalo. Hamba ulale nencekazi yami uHagari, mhlawumbe ingase ngivusele umuzi. uAbrama walalela izwi lomkakhe uSara. Number 1, uSara uthi uSimakade umvalile inzalo. Conclusion yakhe le, uSimakade uvalile na. Number 2, uSimakade umthembisile uAbrama ukuthi uzoba nezihlabathi noma nezizukulwane engangezihlabathi zolwandle nangangeinkanyezi zezulu. Kodwa bakhohlwa konke lokho. They choose to listen to the situation. Impilo yabo nezinqumo zabo zidetermine situation ababhekene nayo. Hayi ukuthi uNkulunkulu utheni. noAbraham unkosikazi wakhe mesedukile akasho ukuthi hayi asilinde nkosikazi uNkulunkulu wathi, kodwa naye uyamlalela uAbraham. Bakithi impilo yethu izolungiswa uNkulunkulu. Khona iculo eliyeni licula angazi lithini makhorasi angikwazi kahle, but nithi akakasho uNkulunkulu ukuthi sekuphele ngami. Ake nilishintshe-ke ngelinye ilanga before uthatha isinqumo, before wenza into ukuthi akakasho uNkulunkulu ukuthi angiyenze lento. Ulinda uNkulunkulu ukuthi uthini ngalento okumele uyenze njengamanje. Sharp.